NgokaMateyu 17, ukukhazimuliswa kukaJesu entabeni. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetro noJakobe noJohane umfowabo wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo, ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe zaba mhlophe njengokukhanya. Bheka, kwabonakala kubo oMose no-Eliya bekhuluma naye. Wathatha uPetro wathi kuJesu, "Nkosi, kuhle ukuba silapha. Uma uthanda, ngizakwakha lapha amadokodo amathathu, elinye libe lakho, elinye libe elikaMose, elinye libe elika-Eliya." Esakhuluma, bheka, ifu elikhanyayo labasithabeza. Bheka, kwavela izwi emafini lathi, "Lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo, yizweni." Kuthe bezwa lokho abafundi bawa ngobuso babo, basaba kakhulu. Kepha uJesu wasondela wabathinta wathi, "Sukumani, ningesabi." Kepha bephakamisa amehlo abo ababonanga muntu, kepha uJesu yedwa. Besehla entabeni, uJesu wabayala wathi, "Ningatsheli muntu lowo mbono ize ivuke indodana yomuntu kwabafileyo." Bambuza abafundi bathi, "Pho basholoni ababhali ukuthi u-Eliya umelwe ukufika kuqala na?" Waphendula wathi, "Nempela u-Eliya uyeza, uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, u-Eliya sewafika, abamazanga nokho, kodwa benza kuye abakuthandayo, kanjalo neNdodana yoMuntu iyakuhlushwa yibo." Khona abafundi baqonda ukuba ubekhuluma kubo ngoJohane uMbhapatisi. Ukuphulukiswa komfana onesithuthwane. Sebefikile esixukwini, kweza kuye umuntu waguqa ngamadolo phambi kwakhe. Wathi, "Nkosi, hawukela indodana yami ngokuba inesithuthwane, ihlupheka kabi. Lokhu iwela kaningi emlilweni, kaningi emanzini. Ngiyilethe kubafundi bakho, kepha behluleka ukuyiphulukisa." UJesu waphendula wathi, "O sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni lapha kimi." UJesu waseyikhuza, idimoni laphuma kuyo, umfana waphulukiswa kusukela kuleso sikhathi. Khona kwafika abafundi bakaJesu bebodwa bathi, "Thina besingemkhiphe ngani na?" Wayesethi kubo, "Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi, niyakuthi kule ntaba, suka lapha uye laphaya, iyakusuka. Akukho kuyakunahlula. Kepha lolo hlobo aluphumi ngaphandle kokuba kube ngokukhuleka nokuzila ukudla." UJesu ukhuluma futhi ngokuhlupheka kwakhe, imali yethempeli. Esahamba eGalile, uJesu wathi kubo, "INdodana yoMuntu iza kukhashelwa ezandleni zabantu. Baza kuyibulala, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuswa." Badabuka kakhulu. Kwathi ukuba befike eKapenawume, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetro bathi, "Umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na?" Wathi, "Uyayithela." Esengenile endlini, uJesu wamandulela wathi, "Usho ukuthini, Simoni? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso? Kumadodana awo noma kubafo na?" Wathi, "Kubafo." UJesu wathi, "Ngakho-ke amadodana akhululekile. Kodwa-ke ukuba singabakhubekisi, yana elwandle, uphonse udobo, ubambe inhlanzi ephuma kuqala, wothi ukuba uyivule umlomo, uza kufumana imali. Yithathe ubanike, usithelele mina nawe."